Hheyi wey'ngane zakwethu nazi ezinye kuthiwa sey'khande ziyazenzakalela iy'ndaba njengoba i-stepfather nje. Yebo bafowethu, nayi-ke isafa isithathe nje isinqumo esingalindelwe nawuyedwa impela umuntu lapha eMzansi olandela iBafana Bafana kakhulukazi. Isafa-ke isi-offer nanguMadala, unyaka nje oyi-one wenkontileka. Cabangani-ke, i-offer uMadala umnyaka oyi-one wenkontileka ukuthi aphinde aqhubeke neBafana Bafana. Hheyi, kuthiwa sey'khande ziyenzeka. Cabanga-ke lokhu kuchaza ukuthi-ke njengoba-ke be-offer-elwa ubaba lo inkontileka yonyaka oyi-one, njengoba lo baba-ke enga-select abadlali bey'mpufana phecelezi i-Kaizer Chiefs. Okuchaza ukuthi-ke na-next season lo nakule kuyo-ke le season le ngoba kuzoba leyo-COSAFA ini lento le yakhona leyo cup le ezobe idlalwa eBafana Bafana, i-African Cup of Nation ya. Abadlali bey'mpufana bazobe bengekho noma bekhona kuzobe kuwoyedwa noma benga-perform-a kanjani kodwa ngeke vele eze babize. Okuchaza ukuthi kule 12 months anikezwe yona noma offer yona lo baba lo, kuchaza ukuthi-ke iy'mpufana noma abadlali owumduduzi Shabalala bangayikhandla okungakanani, kuyacaca ukuthi ngeke aze babize. OPeterson noma bangavimba kangakanani ama-clean sheet bewenze, ngeke beze beye kwi-AFCON, yabo. Kucacile mayekhonile ukumshiya ku-World Cup evimbe kahle kakhulu, yabo. So ngicabanga ukuthi-ke indlela isaseyinde-ke kithi thina abalandeli bey'mpufane kakhulukazi, yabo. Uma kuwukuthi lo baba usazoba usabuya njengoba nje kuthembisa yonke into ukuthi bamu-offer nje unyaka owodwa, yabo, ukuthi aqhubeke ahlale lapha. Eyi, mina njengami le angiyijabulele neze ngoba bengifisa ukumbona ephumile lapha ukuze u-coach ozoba khona azokhona uku-select-a abadlali kuwo wonke ama-team akhona kwi-P_S_L. Njengamanje lo baba ukhethe emathimini engicabanga ukuthi la kwi-P_S_L awu-two, i-Pirates ne-Sundowns. Bese kuba-ke oPolokwane City, yabo, engicabanga ukuthi nakhona usekhethiswa ukuthi useyakhetha nje, yabo. So nje hhawu wey'ngane zakwethu ngikhalela abafana abangomduduzi Shabalala-ke njengoba lo baba ephinda eqokwa ukuthi abe nguye osihlalo salapha kuBafana Bafana as a-head coach, eqhubeke nalo leyo coaching leyo. So mina njengami nje hhayi, angiyijabulele neze iy'ngane zakwethu. Bengifisa ukubona omunye u-coach ozoza ne-philosophy ehlukile nale yakhe, yabo, ngoba yena akanayo indlela yokudlala, cha akanayo. Udlala ngabadlali bema-team adlalayo ngokuthi abadlali bayazana afake leyo nto bese iyamunisela-ke amagemu nokuthi unenhlanhlanyana-ke yena. Danko, ngibonge iy'ngane zakwethu.